Inkinga ayipheli, inkinga ayipheli, usolva enye kuvele enye. Yazi mzala vele ngizungisa la endlini yazi kodwa yazi athi ngiyofuna i-screwdriver la kamakhelwane. Hawu manje khambano namaye wafaka izinsudu manje kwenzakalani ngawo? Cha mfowethu ngithengele ebusuku ngafikelwe yizwi. Lithi ngivuke ngigqoke kanje ngoba ngigqoke nje lesudu. Ngize ngizolungisa isizwe. Ngoba sesingcole nje kanje. Hayi cha izinto ziyashintsha athi ngibiza umzala cela uzongibonisa la endlini. Hayi kodwa hayi ethi ngiyofuna i-screwdriver yabo. Wafaka isudini bese ufuna umsebenzi. Hayi cha mfowethu angifuni umsebenzi. La ngithinywe izinto kaNkulunkulu. Lithi akizelana ngizolungisa isizwe. Hayi bayilazela thuma wena uNkulunkulu udlala ngabantu bakhe. Asho ukuthi abantu bashintsha ne. Mara yazini kudala vele ngifuna vele ukubuza abantu lombuzo lenginayo njengamanje. Umuntu ngoba sengithole wena. Awuthi ngifake isigqoko ngizama. Okay, akunankinga. Hayi, siqale lapha ukuze ngibike. Siqale yabo. Manje, yazi indoda lami, umbuzo wami oqala uthi ubani lo bhalile iBhayibheli? And ukuze alibhale bekakuphi vele mekenzeka zonke lezi zinto lezi? Phela indaba ezingaka zabantu. Hayi, mfowethu akubalekile lokho. Okubalekile nje ilomlayezo okulala olale kuleli iBhayibheli. All right, asiyeke le ngoba ngiyakubona ngathi uyayibaleka nje. Yazi ngisho ukuthiwa la uNkulunkulu wakhanda abantu abawu2, uAdam noEva. And boyithula abantu labo mesibabheka, abantu abamhlophe nje abelungu. So thina abantu abamnyama siphuma phi vele? Cha phela mfowethu nochiso ukuthi kuyenzeka ukuthi abantu abamnyama abawu2 bayakhona ukuthola iBhayibheli. Dodela into le mfitha ayifani yazi. Okay, awungitshele lawe. Abapha abantu abamnyama abawu2 bazala umlungu. Hayibo. Ngoba ngithi bengaphuzanga ade kufika lelizwi. Hayi bengakaze nginothisa lokho. Bengakaze nginothisa lokho. Yazi wemzala ngisithule i-screwdriver kamakhelwane yazi. Mfowethu awunaso wena lapha? Hayi lo mfowethu akunazo. Okay athi ngibona iplan. Hey, nenye futhi yazenye into la. Angisho bathi uNkulunkulu yena wakhanda izulu nomhlaba. Manje awumtshele bekame kuphi vele makhanda zonke lezi zinto. Wendoda uzongicasula ke manje lembuzo yakho. Uzongicasula ke manje lembuzo yakho. Ngoba kujelile ukuthi uNkulunkulu ungalalele umthetho kaNkulunkulu. Uzoshawa izulu noma into zakho zingahambi kahle la endlini. Hey, we kanti ingane kwani? Yini lento mina? Ngiyisebenzisa la endlini kulungisa lo gesi lo. Oh, athi ngibheke la kulezi zinto ekamzala ama plastic lo. Check. Oh, hayi. Singisebenzise lokho. Singicheck la. Yenzakalani indoda ngawo manje mzali? Hey, mzala. Kontenzekile la yazi. Yazini indoda. Cela indoda ungifundise kabusha, indoda ungitshele ukuthi lithini lezwi lakho mfethu yazi. Inkinga ayipheli, inkinga ayipheli, usolva enye kuvele enye.